Babamkhulu uBhombela isitimela samampondo. Igama lami nguSiphakathi Ndlovu. Namhlanje sizokhuluma ngobabamkhulu umqali wendlela. Ngaphambi kokuba adilike entabeni, eqaqele entabeni yaseNhlangakazi, wayeseshisa impepho. Wayishisela uJehova impepho entabeni yaseNhlangakazi. Lapho esentabeni ubabamkhulu kwakuyindlela ayebonga ngayo ukulondolozwa uNkulunkulu. Isikhathi eside ehleli. Ngesikhathi kushunqa intuthu entabeni, intuthu yayisibheke phezulu kuzungeza umlilo wempepho. Wayesedumisa kakhulu uShembe wasina. Uthe mayesephetha lokho wayesevalelisa intaba. Wayeseqonda la ekupheleni kwayo intaba. Wayesehla ubabamkhulu ngendlela. Indlela ehla ngayo kwakuyindlela edabula ezansi eya kumuzwa kakhuzwayo. Ngosuku lwe-17 kwasekuphele leso sikhathi uShembe wafika eNhlangakazi. Laphaya kakhuza basebewazi ukuthi uyeza, basebetatazela kakhulu. Naye ukhuzwayo wasehlele elindile elungiselela usuku uShembe azofika ngalo. Wayesefika-ke ubabamkhulu emzini wakakhuzwayo. Kade ubabamkhulu ehlele entabeni yaseNhlangakazi. Uma esefika khona ubabamkhulu, wabe wafika ukhuzwayo emlindele. Ukhuzwayo wayemlindele esekhethe nemvu enhle enonile. Wayihlaba-ke imvu, eyihlabela ukuthi kuzofika inceku yenkosi emzini wakhe. Kuyamthokozisa kakhulu ukufika kwendodana kaThixo emzini wakhe, ngoba wayezoyizwela kahle izinto ezanazo ubabamkhulu ephuma entabeni. Ngoba babehleli bambona lapha esentabeni. Kanti nonkosikazi wakhe wavuka ekuseni kakhulu, walungisa, wacenta, washanela, wasinda indlu yonke. Ukhuzwayo wabe induna yendawo. Kwase kufike nabafowabo-ke bezofika bezobona ukuthi-ke lesi sihambe esobe sifikile enduneni yini esiza nawo, siphethe ini, ngoba babazi ukuthi nje inceku nje yenkosi. Induna yayenzela ukuthi ingabi yodwa uma sekufika umuntu wenkosi obaluleke kangaka owuShembe emzini wakhe. Utheke lapho-ke ukhuzwa esahleli esalindile. Wathi mephonsa amehlo akhe ebuka laphaya, wayesebona esangweni. Wambona ubabamkhulu emile esangweni ehamba nabafana ababemphelezela, ephethe induku yakhe nesuitcase lakhe. Wase-ke ubabamkhulu ekhuleka ngasesibayeni ubabamkhulu. Base beyavela-ke abantu bakakhuzwayo, nokhuzwayo naye wavela wahlangabeza ubabamkhulu esangweni. Wayesemthatha-ke eqondana endlini eyihambi. Base beyangena-ke endlini eyihambi, nabafowabo bakhuzwayo babekhona, abafowabo benduna. Bathe besahleli kwadlula isikhashanyana nje behleli beqeda ukubingelelana. Base beyaqala-ke beyaxoxa-ke, bexoxa iy'ngxoxo zabo ey'julile. Waqala-ke ukhuzwayo, wayesebonga-ke kubabamkhulu, ethokoza kakhulu. Wabe sethi-ke ngiyathokoza kakhulu Nhlanzi ukuthi ufike lapha emagcekeni akokhuzwayo. Kodwa-ke ngishawa amahloni amakhulu ngezenzo-ke ezimbi esazenza thina, sikunemba ngayo yonke into. Kade ukhuphukele entabeni, sakubhixa ngobende inyama ungayidlanga. Induna-ke yayisikhombisa ukuthoba okukhulu, iba namahloni. Ngapha ubabamkhulu wayesemoyizela, wabuka ukhuzwayo wathi, thina mnguni sesiyazazi izibhaxu zezwe.
kade zazisinetha zisehlela, kusho-ke ubabamkhulu. Uthi-ke ubabamkhulu sezangena ibhaxu saze sadela. Naloku-ke okwenzeka, ngendlela okwenzeka ngayo, akunankinga kuthina boShembe, kusho ubabamkhulu. Wabe siyaqhubeka-ke uKhuzwayo wayesethi kuzomele ukuthi-ke sizame ukuthi silungise namadoda wonke esakhelene nawo kule ndawo, sikuxoshise ngokuthile umuzi nomuzi, sixolise kuJehova. Lapho kwaqhuba-ke uKhuzwayo. Wayesekhuluma-ke futhi-ke uKhuzwayo, wayesekhuluma wathi-ke, hawu, ngasho ngakhumbula Nkosi, amazwi akho noma ubukhulu bakho, ukufika kwakho lapha kube yinto eyisimanga, ngoba bonke abantu abakhona balindele ukuba uzofika. uJehova efikile esivakashelile khona la emzini wakoMnguni. Wayeseqhubeka-ke uKhuzwayo wathi, ngiyathokoza kakhulu ukuthi ufikile, nabafowethu bafikile befuna ukuzokubona ngamehlo, ufikile emagcekeni alapha kaKhuzwayo. Wayesethi-ke ubabamkhulu, kuyangithokozisa kakhulu ukuthi ngamukelekile noxolo oluvezayo okuvela esizweni, uNkulunkulu uyathokoza. Base beyabuza-ke abafowabo sekuhleziwe ukuthi-ke, Shembe, uhlale kanjani endaweni esabeka kangaka? Yayisithathela induna yaphendula ngokushesha yathi, bafowethu, uma ninemibuzo ningasabi, niyiqondise impela kuye uShembe. Mina-ke engifisa ukukwazi nje ukuthi usinde kanjani kuleliya zulu elake laduma ladala umonakala lapha ezweni lakithi. Kuqhuba-ke induna ibuza. Waphendula kuShembe wathi, nduna, ngicabanga ukuthi izindaba enjalo zidinga isikhathi. Ngaphambi kokuthi sizixoxe kahle, ake ningiphe amanzi ukuze ngiphuze ngehlise leli langa eliphumile kangaka, kuqhuba ubabamkhulu. Wayesethi-ke ubabamkhulu, ngipheni amanzi. Induna-ke yayisithi, hawu, kodwa baba ohloniphekayo, linjani iyambazi sikuphe lona? Wayesethi-ke ubabamkhulu, cha, ngidinga amanzi amsulwa nje kuphela. Yabe-ke siyasukuma induna yaphuma yabuya isiphethe amanzi ngesitsha esiyinkomishi esikhulu. Yabe-ke induna isiyaguqa phambi kukaShembe yanika ubabamkhulu. Wabe-ke eseyathuka-ke ubabamkhulu wathi, hawu, kodwa-ke mhlolamuni lo engubona namuhla, isimangaliso sani lesi engisibona usenza phambi kwami na? Sibe sinamasiko amahle kangaka esintwini, kusho ubabamkhulu ebabaza kakhulu, ethatha amanzi kodwa emangele. Yabe siyathuka-ke kakhulu induna, ingazi ukuthi sekonakelephi. Izandla zenduna zaqhaqhazela, ingazi sikonakelephi. Ngenhlanhla-ke inkomishi yamanzi yabe isisesandleni sikaShembe. Yahlehla nyovana-ke induna yayomela lapha kude, ingazi ukuthi, hawu, senginyathelephi-ke emsileni-ke manje, ngoba sengibona uShembe ekhuluma into induna engayizwa kahle. Waqhubeka-ke uShembe wakhuluma wathi enduneni, ungethuki induna ngalokho engikushoyo, ngoba mina bengilindele ingane yakho ukuba yiyo ezosilethela amanzi, hhayi ukuba amanzi alethwe uwe. Uyazithuma Mnguni. Wabe sethi-ke ubabamkhulu, hawu, ngiphelelwa amagama uma ngikubona uguqa phambi kwami, ungumuntu omkhulu kangaka. Ngaphelelwa ngamandla, ngingazi ngizothini, kusho uShembe. Nabafowabo benduna base beyalibona leli phutha ukuthi, hawu, kanti kwenzeke iphutha elingaka, impela kube iphutha elikhulu. Kungcono kuba kube yithi impela esisukumile sawokhelela inkosi amanzi. Emva kwalokho kwasekuthula cwaka endlini. Yayisikhuluma-ke induna yathi, hawu,
umuntu wenkosi kulele usizi lapha emzini wakokhuzwayo. Kulo muzi asiphiwanga abantwana, sizithuma thina, asizange sibe nenhlanhla yabantwana. Wabe sethula-ke ubabamkhulu walalela, yabe siyaqhuba-ke induna yathi sesazama sahluleka. Wathula ubabamkhulu walalela, wabe esephulula intshebe yakhe, wabe sethula ebuka, wabuka induna iluchaza udaba lo elichazayo phambi kwakhe uShembe. Yabe-ke isiyaqhubeka induna ichazela ubabamkhulu. Wabe sethi-ke ubabamkhulu, ngiyakudabukela, ngiyakuzwela futhi nduna osizini obhekene nayo, kepha-ke uThixo akagqilazi muntu. Akumele ukuthi kube kanjalo emzini wakho, ube uyindoda unayo futhi inzalo. Wabe seqhubeka-ke ubabamkhulu wathi, ake ungibizele umkakho uze naye lapha kimi ngizoxoxa nani nobabili. Yabe siyasukuma induna yahamba yabuya isibuya nomkayo. Wayesethi gozololo ngamadolo eceleni kwabantomzane bonke. Unele wangena, izwi likaShembe laqala lashintsha, kwangazuthi ugcwala amandla kuye. Namadoda ayekhona lapha endlini amangala, ayebuza ukuthi ngabe manje kwenze njani. Bethe besacabanga, uShembe wayesethi guqa phambi kwamame. Yabe isiyaguqa-ke induna, baguqa phambi kukaShembe. Nenduna ngokunjalo isinovalo ithuthumela iguqile phambi kukababamkhulu. Base beyamangala bonke endlini ukuthi engabe uShembe ubaguqiselani. Wabe esekhuluma kubo bobabili wathi, Khuzwayo, nekhaya lakho lokhu uNkulunkulu uThixo wethu akudala, lokhu uNkulunkulu akudala wayekudale kubona bonke abantu kwalunga. Azange uNkulunkulu adale into ingalungi. Yonke into uNkulunkulu ayidale kubantu wayeyidalile ukuthi ibe into elungayo. uNkulunkulu uzozithukula izibopho ngothando lwakhe. Wayesethi-ke uShembe, thanini amen. Wayeseqhubeka uShembe waphakamisa izandla zombili, wabheka phezulu, waqala wakhuleka wathi, Nkosi, Mnini mandla wonke, wena owadala izulu nomhlaba, wasudala nezinhlobo zonke zezimbewu. Busisa leli khaya, ulibusise ngabantwana, abantwana baze babe ngangeyihlabathi zolwandle. Amen. Wabe esethi-ke ubabamkhulu, nani-ke bangcwele ithani amen. Base besho bonke endlini bathi amen. Wayeseqhubeka wathi, unenhlanhla nduna yokufikelwa uJehova emzini wakho. Ngakho-ke ngithi kuwe, bala izinyanga kusukela manje kuze kube izinyanga ezili10. Kuleso sikhathi umkakho uzobe seyakhulelwa, akuzalele umntwana. Lo mntwana uyawukuba isibusiso emhlabeni wonke. Wena uyakumqamba igama uthi unokubongwa. Kuqhuba uShembe ekhuluma nabo, ngokuba izwi likaJehova liyakuhlala kuye, enzele uJehova izimanga ezinkulu. Lo mntwana uyawunikela impilo yakhe yonke kuJehova. Uyawukuhlala eyintombi nto aze angene egodini. Kuwamangaze amadoda akade akhona lapho endlini. Nomkakhuzwayo wabe siyaphendula ezinhlanzi, lokho okuthembisayo kithi uJehova wakho makwehlele kulamagceke ami. Shembe wayesiyababusisa, wayesekhulula unkosikazi ukuthi hayi isingakhululeka, ihambe ibuyele yenze imisebenzi yayo eyenzayo egcekeni. Yabe isiyasukuma-ke inkosikazi iyaphuma. Base behlala bemangala bonke okwenziwa uShembe, abangakwazi futhi abangakazi bakubona. Base behlala
bethula amadoda alalela ukuthi uBabamkhulu uthini. uBabamkhulu-ke kwenzeka kanjalo-ke ehla eNhlangakazi. Kwahamba isikhathi wenza izinto ey'ningi uBabamkhulu emhlabeni, kwaze kwafika isikhathi sakhe la kwafika khona ingilosi kuye ngey'nsuku zakhe zokugcina ekhona lapha emhlabeni. Ngabe ingilosi yafika kuye yakhuluma naye uBabamkhulu ngokuhamba kwakhe emhlabeni noma ngokukhathala kwenyama aye kuyo. Yabe isithi ingilosi kuye, kubonakala sengazuthi lo nyaka ka-1935 angeke asawuqeda. Okwamdida kakhulu uBabamkhulu kuyona yonke inkulumo eyakhulunywa ingelosi, isimanga noma izinto ayecabanga ukuthi kokwenzeka kanjani mayehamba emhlabeni, ngoba emhlabeni unezitha ey'ningi, nalabo abangayifuni inqubo yakhe nalabo abangafuni ngisho isiqu sakhe. Kukhona nalabo abasebembophele amanqina enyathi. Emva kwaso lesambulo esivezwa ingelosi, wayeseqala-ke uBabamkhulu etshela ibandla ukuthi ibandla lingamkhaleli mhlazana ebekwa ethuneni noma ehambile emhlabeni, futhi akakuthandi nokuzilelwa. uBabamkhulu-ke wabe eseshiya umyalo wokuthi ngelanga lokubekwa kwakhe udinga ukuthi abazalwane bathokoze bagide, benze lokhu uBabamkhulu abafundisa khona. Ukuvalelisa kwakhe kubenze badideka bonke ebandleni, ngoba uBabamkhulu wayengafani nabanye abantu, futhi amazwi ayewashoyo babengawaqondi nokuthi uBabamkhulu wayechaza ukuthini. Kodwa-ke ngoba ingilosi yayisishilo kuye, isikhulumile naye, kodwa-ke yena uBabamkhulu wayesevele esekhulumile nengilosi. uShembe wabazisa ukuthi noma usengaphumula iy'nkalo zonke useyihambile, futhi kuningi asekwenzile phambi kukaJehova, ngoba uBabamkhulu wahambe waze wafika ngisho eSwazini lapho ayebheka khona amakholo. Waze wathumela ngisho uMesiya Mthiya ukuba ahambe ayolondoloza ibandla, futhi afike nakhona aqhube umsebenzi wenkosi. Nakhona-ke ekuphakameni abazalwane baseSwazini sebake bafika behamba ibanga elide besuka eSwazini beya ekuphakameni. Ngakho-ke uBabamkhulu ibandla alenzile selazinza noma selizinze ngokuphelele, sekuvele ngisho amathempeli amaningi ey'ndaweni agasele kuzo uBabamkhulu. Angeke-ke ukuthi kube kuhle sifinyelele esiphethweni singawabalanga amathempeli uBabamkhulu ahamba wafika kuwo, noma ephambene ngey'ndawo esey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene. Kodwa uBabamkhulu lawa amathempeli ayisungulela wona njengebandla. Ibandla waselihlukanisa izifunda zabaningi kakhulu, zaba ngaphezulu kwe17 nangaphezulu. uBabamkhulu-ke eNdwedwe wabe esetshala khona amathempeli, watshala iBhekabeza, eGalile, eSibukweni, eNazaretha entsha, iSethemba yena, iNgqalabutho, iManowa, Nhlangakazi, Khimbili, Ntanda, iSinamumva, eThemba, Bethlehem Juda. Esifundeni sakwaMaphumulo uBabamkhulu waqala iJeleza, Thethe, eMyandeni naseKhangelani. Maphakathi neNatali uqale isifunda sase-Edeni, eNhlanhleni
naseginyezinye. Endaweni yasemsinga uqale amathempeli emzimoya, isezondehleka, eziliphi, ezazi nasensabalele. Esifundeni sasemthunzini waqala amathempeli enelisiwe, egebisile, ebheka izitha, bheka uZulu, evela bahleke, eJudiya, evuna izitha nasezibindlela. Esifundeni sasempangeni waqala amathempeli eThembalihle, ebheka inkosi, eThembelizayo naseMkhayideni. Esifundeni saseMelmoth waqala amathempeli esigodini uBiyela. Esifundeni saseMbumbulu waqala amathempeli eMzibanzi, eMsimbazi, eMpumelelweni, eNwabi, ebheka izitha naseMangangeni. Esifundeni saseMzinto waqala amathempeli eMkhomazi, ebheka uMusa, ebheka uMesiya, eNdlanzini naseKhangela. Esifundeni saseMzumbe waqala amathempeli eNethezine naseJordani. KwaBhaca waqala ithempeli eNazaretha, eThesalonika. Babamkhulu wawaqamba wonke lezi ndawo naseNewford Mission. KwaNongoma waqala amathempeli eSithunywe naseLinda. Babamkhulu wahamba zonke-ke lezi ndawo. Nasesifundeni sakwaHlabisa waqala khona amathempeli izilipha, eMatshemhlophe nasezivuni. Esifundeni saseLadysmith, esifundeni saseVryheid nasePaul Pietersburg waqala ithempeli eKholwane kaBhanga naseNtomo. Esifundeni sasoBombo naseSwazini waqala amathempeli KwaNobamba, eMpande naseDingwinina. Kuzo zonke lezi ndawo nakwezinye uShembe wasiza abampofu nabaswele. Baze babone ukuthi kufanele ukuthi balandele lobu buhle abakubonayo kuleli bandla. Amen.